Ngiyabingelela kuyivuka Africa TV. Igama lami nguMuzi, isibongo sami ngwakwaDuma. Ngiyabonga kakhulu kubantu abasubscribe-ile kwi-channel yami. Ngibonga ukungisupporta kwenu. Noma-ke isikhathi sesiside kakhulu kade ngagcina ukuphosta, bengibona kuma-comment abanye bekhuluma ukuthi angikhulume ngomlando weBhayibheli, ukuthi iBhayibheli lakhiwa kanjani, sacolonizwa kanjani ngalo, lahlanazelwa kanjani, seliqhamuke e-Europe. Wonke nje lowo mlando loyo ngisazowenza, ngizowufaka. Kodwa ohlelweni lanamhlanje sizobe sigxile kakhulu kumuntu, ukuthi umuntu ngabe u-operate kanjani, izisekelo zomuntu zimi kanjani. Cause kuningi esifundiswe kona okungelona iqiniso ngabelungu ngomuntu. Thiwe thina sigadwe yingelosi ezinkulu, Abednego, Gabriel, bayebebize ngamagama abo-ke, kuthiwa zimi ngapha nangapha eceleni, nasohlangothini laka left naka right kuvela ingelosi, okungelona iqiniso. So sizobe sibheka iqiniso ngokugadeka komuntu, ukuthi umuntu u-operate kanjani, ugadeke kanjani. Uma sikhuluma ngomuntu singaphosisi maseko, singene kuyena umuntu. Umuntu isisekelo sakhe ingelosi or izidalwa ezimgadile, ugadwe izidalwa ezu-8 ephila kuyena ngaphakathi. Ke khulunywe ngezidalwa zakomalume ezintathu, bese kuyabuya futhi kuzokhulunywa ngezidalwa zangalena ohlangothini lakubo, nakhona futhi izintathu. Bese sekuzoba khona izidalwa eziphila kuyena ngaphakathi ezenza ukuthi umuntu a-operate. Isidalwa sokuqala ilesi esifana naye, umzimba lo ufana nayo. Bese sekuzoba isidalwa sesibili ilesi esigade lo mzimba ofana nawe. Ilesi sidalwa ke lesi esibizwa ngokuthiwa uNkulunkulu esiphila kuwena ngaphakathi. Ngoba masikhuluma ngaleso sidalwa leso, makukhulunywa ngoNkulunkulu, basuke bengakhulumi ngento esuka ingaphandle kwakho. UbuNkulunkulu thina kubuthina ngaphakathi. So kunesidalwa esiphila kuthina ngaphakathi, okuyisona esiwuNkulunkulu esiphila ngaphakathi kuthina, esisigadayo futhi. Naleso sidalwa ke futhi sisebenzisana kakhulu nalesi sidalwa lesi esiwuwena, njengoba sazi sonke ukuthi umuntu uhlukene kabili. Njengoba ningibona igobhozi lami leli nilibonayo, umuntu uwumoya. Ngayichaza lento, ngalinganisa ngomuntu mayesengasekho emhlabeni ukuthi kuyaye kulanda umphefumulo wakhe. Khulunywe nalowa muntu lwana owumoya, etshene ukuthi sekiwaphi, ngoba umuntu kahle kahle umoya, leyo umbonayo la igobhozi lethu. So imizimba ke ephila kuthina ngaphakathi ebhekene nathi, ilo muntu ofana nawe owumoya, bese sekuzoba ilo uNkulunkulu ophila kuwena ngaphakathi. Yebo, bese sekuzoba idalwa zakini ezintathu, nomunye futhi uTrina wakomalume, okusho ukuthi isisekelo somuntu su-8. Ngizokhuluma ngengikwaziyo lana, ngiyacela ukucacisa lokho, ngoba umlando nokujula komuntu kudeep kakhulu. Kusangafika omunye aphinda ajule ngenye indlela futhi aphinda athi hayi mhlambe wena kuncane lokho kushoyo, aphinda add okunye. Lokho engikuvezayo okuyikona nami engikwaziyo, angikuveze lokho. So idalwa ke ngizaziyo mina ngazezu 8 okuyizona igada umuntu. So yonke lento esikhulu esifundiswa yona ukuthi sigadwe yingelosi ezinkulu, Abednego, Michael, akulona iqiniso. Kodwa umuntu ugadwe isisekelo sakhe semindeni yakubo, isisekelo sakubo nakomalume, bese sekuzoba uNkulunkulu uqobo uphila kuthina ngaphakathi. uNkulunkulu kuthina abantu abamnyama, thina ngoba thina siyinzalo kaMveli kuqala. Yes, leso sidalwa ke uNkulunkulu siphila kuthina ngaphakathi. Ilesi sidalwa lesi abelungu abasicolonize ngaso ngokuthi basisuse, ngoba bayasazi ukuthi thina singabantu bomthetho, singabantu abangcwele. Ilesi abasusa abelungu ngokuthi besinikeze izinto ezingcolile ne-lifestyle engahambisani nomdali, nokudla okungahambisani naleso sidalwa leso. Ingakho besinikeza nje izinto ezama-systems okuyiwona angahambisani nalesi sidalwa lezi. Ingakho izinto eziningi mabeyiveza be-introduce bona uthole ukuthi bayayingcolisa, njengoba ngeke ngikhulume ngokudla, ukuthi ukudla esikudlayo bafaka ama-chemical. Amaphilisi esiwadlayo besebenzise izicubu zabantu,
balwa nje nokuthi bengcolise nalesi sidalwa lesi ngoba bayazi ukuthi umuntu umuntu ngalesi sidalwa. Once kwahlehla lesi sidalwa lesi then abantu baba weak ngokwasemoyeni bangavikeleki. So impi yabelungu kahle kahle yayilana kulesi sidalwa lezi zu2 izinto ababeyithagetile mabezocolonize babethagethe lesi sidalwa engikhuluma ngaso esiphila ngaphakathi kuthina. Bese bebuya bazothagethani bazothagetha ihlo lakamoya lethu yes ngoba thina besifike sibe nalesi sidalwa lesi sasisenza sibe namandla sasisigadile bese futhi sibe nehlo lakamoya. Lesi sidalwa ke siphila ngaphakathi kuthina isona esasiumvikeli wethu isona futhi lesi esikwaziyo ukukutshena uma uzokwehlelwa into embi siyakwazi ukuthi sikuthayimise sihlezi sinawe. Kubalekile ukuxhumana nalesi sidalwa lesi esiuNkulunkulu esiphila ngaphakathi kuwena ngoba leso sidalwa leso uma ke wageja ekuxhumaneni naso ila khona uthola khona ukuthi wehlelwa izinto ezimbi isikhathi esiningi ngobani awukwazi ukuxhumana nalesi sidalwa esiphila kuwena ngaphakathi noma sikuthayimise intweni ngoba sona sisebenza ngomcabango. Thola ukuthi kwenye inkathi into uzoyicabanga engeke ngicabanga ukuthi nokuthi ungayinaki loyo nto wena uyitshena ukuthi into oyicabangayo kanti hayi ngoba ukuthi leyo nto uyayicabanga kodwa loyo nto leyo usukuyitshenwa leso sidalwa operate kanjalo kuwena ngaphakathi. Yonke into siyiletha njengemicabango kube sengathi into uyayicabanga. Ngisho noma ngakuthiwa nje uyahamba mhlambe kube khona into oyibekile lapha yana othi ngizoyithatha mase sengihamba uthole ukuthi kube khona into ezokutshena ukuthi no lento leni ithathe manje ngoba uzoyikhohlwa wena bese wenza njani bese ungakwenzi lokho ukuthi hayi ngizobe ngiyithathe uthi mase usuhamba ivele ikhohlwe ngempela lonto. Uma sekuthiwa usukhola uzosho ukuthi kodwa ngiyicabangile lento lokuthi angithathe ngalesa sikhathi ukube ngiyithathe ngalesa sikhathi bengeke ngikhohlwe no bewungayicabangi bewutshenwa ilesi sidalwa esiphila kuwena ngaphakathi ukuthi no ithathe lento ngoba uzoyikhohlwa ngoba sona sazi ngaphambili ngenxa ukuthi wena ukwazi ukucommunicate naso futhi awufundisekile ngaso ukuthi sioperate kanjani ugcine wenza njani ugcine ulimala or ugcina uba nenkinga ngoba awukwazi ukuconnecta naso nokuthi futhi awazi ukuthi umuntu uoperate kanjani. Yebo siyayisilinyazwe lokho ukuthi abelungu abasitshenanga iqiniso ngengaphakathi lethu izinto bebeyikhipha ngaphandle befuna sifocus ngaphandle kanti yonke into ingaphakathi kuthina. Kufana nani kufana nokuthandaza ingakho isikhathi esiningi mawuthandaza kwakufanele ukuthi thina singalokhu simemeza size sihayize ngoba sikhuluma nengaphakathi lakho ngokomthetho thina eAfrika asivumelekile ukwenza lokho ngoba usuku ukhuluma nengaphakathi lakho into osukuyicela usukucela engaphakathini lakho ngoba uNkulunkulu uphila kuthina ngaphakathi yisilesi sidalwa esiumoya esioperate kuthina ngaphakathi futhi ukhona yonke indawo ngoba ungumoya yisinangaphakathi kuwe ukhona yiso lesi sidalwa engikhuluma ngaso ukuthi siwuNkulunkulu esiphila kuwena ngaphakathi esigadile sisebenzisana nalomzimba wakho ofana nawo wakamoya bese sekuzoba isisekelo somuntu imindeni yakhe futhi sengifuna ukuwelela kuyona imindeni yakhe ngicabanga ukuthi ngikukhavile lokhu kaNkulunkulu ukuthi uoperate kanjani bese sekuzoba nemindeni yakhe futhi nayo yiyo ephila kuyena ngaphakathi isisekelo somuntu emgadile njengoba sengishilo ukuthi isisekelo somuntu umuntu eyedwa unemndeni emingaki eyu6 kufike kuba umndeni ngilinganise ngohlangothi lakababa wakho bese sekuzoba umndeni wakabani walapha yana kakhulu wakho bese sekuzoba umndeni wakephi wakagogo wakho yo3 umndeni wakababa wakho kunesidalwa esimele umndeni wakababa wakho esiphila kuwena egazini lesokuqala bese kuyabuya futhi kuzoba kakhulu wakho ngokunjalo kunesidalwa futhi esokuqala esigadile esimele imndeni yakakhulu wakho bese sekuzoba ikagogo wakho futhi nakhona kunesidalwa esimele ikagogo wakho yes okusho ukuthi lezi dalwa zonke ziphila kuwena ngaphakathi izizukulwane sonke wena usithwele sila kuwena siphila kuwena ngaphakathi sonke izizukulwane sihle ngoba labantu laba babambisana ukuze kube khona wena nangale komalume wakho futhi ngokunjalo
uqala laphana komalume wakho, kunesidalo esimele komalume wakho esiphila kuwena, bese sekuzoba nakhona futhi lapha kakhulu komalume wakho kunesidalwa futhi nakhona esiphila kuwena ngaphakathi, bese sekuzoba ikomalume wakho lapha kagogo wakho wakomalume wakho nakhona futhi ngokunjalo kunesidalwa esiphila kuwena ngaphakathi. Angani uyabo, yingakho uma umuntu owenza izinto isikhathi esiningi noma uwumuntu ovamise ukukhuluma or ukuphahla, kufanele ukuthi umuntu kahle kahle azazi zonke lezi bongo zakubo. And futhi noma ecela, noma ngabe uyacela, noma ngabe uyaphahla kunento oyicelayo, kubalekile ekuthenini uyithinte zonke lezi bongo lezi ezu6 ezisisekelo sakho. Ungathinti ibongo ezu4 kuphela, ngoba lemindeni yonke ibambisene ngomuntu, ihlukahlukene. Eminye iyagada, abanye bakunikeza lokhu, abanye bakunikeza lokhu. So kwenye inkathi omunye umuntu ugcine ephambaniseleka, aphambaniseke ngokuthi yena uyakafocus endaweni eyi1, omunye acele ngesibongo kanti kwasibongo asisebenzisayo akabhilongi akusona esimnika inhlanhla. Omunye athola inhlanhla ethile ahamba woyibonga kwenye indawo, kanti manje akazi ukuthi ubethole kusiphi isibongo. So kubalekile ukuthi mawenza izinto uyabonga, uyacela, izinto ozenzayo kufanele uyithinte yonke lemndeni. Uyathandaza, celela lemndeni yonke. Mawucelela ukuthi umdala ayikhumbule, mawukuthi uthandazela ukuthi ayigeze, cela ukuthi ayigeze zonke lezi idalo. Ungakhithi ama-side, ngoba omunye umuntu wenza njalo akhetha ama-side kanti futhi unanenkinga yesibongo, isibongo sakhe asiqondile, kwaye lesibongo asisebenzisa uthola ukuthi si-wrong. Kodwa makuwukuthi wena uwumuntu okwazi ukwenza izinto ukubhalansisa, wathinte wonke lama-side lawa, kuyake into zakho zambe zingabi nenkinga kakhulu, yabo, ngoba wena uyithinta zonke lezi bongo. So kubalekile ukufocusa ezibongweni ezu6, ungafocus esibongweni esi1, ngoba ukuze kube khona umuntu isisekelo sakhe yibongo ezu6. So kufanele ubakhumbule bonke labo bantu labo, ungafocus esibongweni esi1, ngoba babambisene ngeimpilo zethu, baphila kuthina ngaphakathi ngezindlela ezihlukahlukene. Cabanga ukuthi ngikukhavile lokho, abantu sebeyaqonda, sebeyazi ukuthi umuntu operator kanjani, ugadeke kanjani. Ngoba sizama ukwenzani, sizama ukubulawa lento esadukiswa ngabelungu, kuthathwa ingelosi, nakhona futhi okungezona na ingelosi kuthiwa oMikhayeli, oGabriel. So asigadwe izona zingapha nangapha zizivikele izinto seyihwathwashiwe, kuthiwa ingelosi iy'ngane zabelungu, uphinde kuveza amadoda anempiko. Yonke le nto into engelona iqiniso esakhelwe yona abelungu, ngoba abelungu bafike bareplace izinto zethu ngezinto zabo, bakukhahlela lokho kwethu, bafaka okwabo emqondweni yethu ukuze mawuzosizakala. Yabona mangasube sengozini yemoto or mhlambe kube khona into embi ekwehlelayo, mhlambe usinde, hawu usungaqala ubonge, hawu ngiyabonga, ubize lamagama abo la abasinikeza wona ke abelungu. Bayayazi abantu ukuthi mapha amagama basinika, uyobonga wona wena, uthi hawu ngigadile, hawu ngibonga no Gabriel, Mikhayeli. Akho Gabriel, akho Mikhayeli, akho gama leli abalishoyo bona abanginikeze lona, imindeni yakini noNkulunkulu ophila ngaphakathi kuwe. So izinto zethu bebeyireplace ngezinto zabo, ukuze masehlelwa izinto eziningi nenhlanhla kube sengathi yilezi zinto zabo abasinikeze zona, ngoba wena usuwazi ukuthi ingelosi ephila kuwena izigadile oMikhayeli noGabriel, yonke leyo nto, kanti imindeni yakini. So izinto bebeyireplace ngezinto zabo. Angani uyabona, kufana noNkulunkulu. uNkulunkulu wethu umoya, uphila kuthina ngaphakathi, akabonwa, akadwetshwa, akaziwa, kodwa ngoba umoya wayembatha abaprofete aphakame ngabo ngoba umoya. Nakuwena futhi uyaphila ngaphakathi, ukhona, ngoba sengishilo ukuthi lesi sidalo esikuwena ngaphakathi sigadile, okufanele ukwazi ukuxhumana nasiyisi. Uyena uNkulunkulu umoya futhi wayephakama futhi kubaprofeti abambathe. Angani uyabo, ngoba uNkulunkulu uyona yonke into, ukhona yonke indawo, uphila kuwena. Angani yabo, uwumoya, kodwa bona bayamthatha bazomenza indoda yomlungu, bathi uNkulunkulu bambeke emafini. Angani yabo, bayakhipha ngaphakathi, bafuna ukuyisa ngaphandle. Hawu usuzombona uNkulunkulu manje, wena umbone njengendoda yomlungu ehlala emafini, wena bese uyasaba uba nefiya. Hayi uNkulunkulu ufana nomlungu, yabo, ingelosi abelungu. Hayi ngoba ugadwe ingelosi zabelungu usuzohlonipha abelungu, wena bayagebenga lento ukuthi bakhulu, superior ne-inferior, ukuthi abantu abamnyama bayilutho. Indlela esicolonizwe ngayo lena sizwe sakithi ayikho real. Yonke lento esilokhu sifundiswa yona ingelosi abelungu, uNkulunkulu umlungu, ayikho yonke le nto. uNkulunkulu njengoba sengichazile, nomuntu futhi ugadwa izingelosi zakhe, imindeni nezidalwa njengoba sengichazile. Yonke lento abasinikeze yona bebesidukisa, abareplace izinto
zethu ngezinto zabo engelona iqiniso. Siqhubeke futhi sichaze lana ngoba ngifisa ukudlula kakhulu kunenkulumo eke yathintwa udumo lwelanga ekhuluma ngendaba yesibeletho somkhathi. Ngiyafisa ukudlula futhi kuleyo ndawana ke ngichaze because baningi abantu efike yabadida kakhulu ukuthi makukhulunywa ngesibeletho somkhathi siyini isibeletho somkhathi, kwenzakalani makukhulunywa ngo3 days ngoba udumo lwelanga lakhuluma lakhuluma ngo3 days ukuthi umuntu umeyahamba emhlabeni uhamba 3 days. Ngiyacela ukucacisa futhi lokhu sizwe sakithi akulona iqiniso ukuthi uJesu kuphela owahamba njengoba kuhlezi kufundiswa ukuthi uJesu wavuka ngosuku lwesithathu besho zonke lezi zinto abayisho namhlanje leya process hayi ukuthi yenzeka kuJesu kuphela. Leyo process leyo yenzeka kubona bonke abantu abaphilayo. Ma umuntu ehamba emhlabeni nawe izokwenzeka. Uma usuhamba emhlabeni azi ukuthi kuno 3 days ozohamba uyohlala lapha esibelethweni somkhathi. Ilapho khona kurestorwa kabusha izinto zakho zangale kamoya ngoba thina siumoya umzimba wethu lona. Yebo uyichaze kakhulu udumo lwelanga ngeke ngisaqhubeka lapho ukuchaza leyo nto kodwa mina kunohlangothi nami engifuna ukuliveza ngendlela yami khona engifuna ukueda ngikuveze. Ziningi izinto ezenzakalayo lapha yana ngoba even nezinto ezimbo zenzayo emhlabeni ila ibuya khona lapha yana kusuke kufana nokuthi kahle kahle kusuke kudlala itape yakho uphila njengoba echazile udumo lelanga ukuthi impilo yakho sokuyiveza yonke uphila ukuthi iyaqala kanjani amaphutho benawo webenapha amaphutha ngoba yonke into isuke isiphindela efana nokuthi siyiphindele emuva impilo la sekufanele kubonakale khona ukuthi wena ubusebenza kanjani imission onikezwe yona lemhlabeni ukuthi woza uzoyenza uyifezile yini ithembiso zakho. Ezinye zezinto ke mina ngifuna ukugxila kuzona ezenzakalayo lapha esibelethweni somkhathi. So nawe uzoba no3 days oyohlala lapha kuyena uJesu kuphela owavuka ngosuku lesithathu. And into ezokwenzeka lapha kuwena ilapho khona kuzovela khona zonke izinto ezimbi owawuzenza. Angani ngintshenile manje ngathini mina ngathi umuntu ugadeke kanje. Lezi idalwa ke lezi ezigadile abantu engifisa ukubazisa kona. Noma ngabe ukephi ziyakubona zihamba nawe yonke into oyenzayo ziyakubuka lezi idala ezu8 engikhulume ngazo. Sho noma ngathi sokucabanga ukwenza into embi uNkulunkulu usuke ekubuka ngoba vele uphila kuwe ngaphakathi. Lezi idalwa zikuwe ziyakubuka yonke into embi oyenzayo ngicabanga ubona umuntu lezi idalwa lezi ziyakubuka. So ingakho kubalekile thina sasiyala ukuthi ungenzi into embi komunye umuntu musu ukwenza into embi ngoba uNkulunkulu uyakubona izonke lezo zinto lezi singakunakike lokho. Awuwena inkathi uyake wena uzenzela into embi hayi ngoba ngenza ibusuku lento lena akunankinga kanti nje uyabukwa ngoba lemndeni lena engikhuluma ngayo nalezi idalwa zikuwena yonke into oyibonayo ufana ukuthi wena uyarecord ziyakubuka yonke into uyabukwa wena angani yonke into wena kuloko uyitshentsi usile ngala emhlabeni yonke lokho okungcola kwakho kwenzayo mase usufika esibelethweni somkhathi ikona kokubuyayo ngoba usuku ufana nomuntu orecordwa njengoba uphila kanje uyabukwa nje yonke into lento yenzayo ngicabanga ukuthi awubona uyabuka. So ngale kwethuna ke kusuke kudlala lezo zinto ezikanjalo futhi izona zinto lezo ezisuke zenzeka ngalena esibelethweni somkhathi. Lapha esibelethweni somkhathi futhi ilapho khona kuhlukana khona inhloko nesixhanta. So ukuthi wena bewukade usebenzelaphi njengoba uphila emhlabeni bekade wenzani bewumhlonipha yena umvili kuqala yabo ilapho kuhluka imvelo yona beyihlonipha yini uma kuukuthi ufike kwathola amaphutha akho kunejeziso futhi zakhona ngalena izona ke ngifuna ukugxila kuzona ngiveze kakhulu ngoba na umfowethu uyivezile leyo ukuthi kunendawo ibizwa ngale ngemhambuma ufika uqale lapha ke sibelethweni somkhathi then bese siyadlala lento kubonakala ukuthi okay wena qala ubuyele kule mpilo le yangalena iphume kule mpilo le owade uyiphila lemhlabeni usuya kule mpilo engale kodwa at the same time futhi kuvela namaphutha akho ade wenze emhlabeni izinto ezimbi ade uziswa abantu ubhlungu zonke lezo zinto ziyabuya ila kuthathwa khona isinqumo ukuthi wena ufanele ukujeziswa kanjani ngoba ngale kwethuna abantu bayajeziswa. Uma usuqhama kule process lana yosuku lesithathu yeinsuku ezintathu ila kuvela khona ukuthi wena usebenze kanjani ngabe abantu bobajabulisa ubuyiphethe kahle if ukuthi benza into ezimbi kwabanye abantu nawe futhi kunomzima ofika ukuthwala ziningi ke lobumzima kuningi ke lobumzima okuthwalayo ngale kwethuna kuhlukene igaba eziningi
kodwa ngizozama ukuthayimisa abantu ngoba vele umfowethu usekuthinte kakhulu lokudumo lelanga wayiveza ezinye indawo lezi ezikhona ngalena lapha ekuboshwa khona abantu njengoba bekhulume ngomhambuma indawo yemhambuma la khona abantu behamba bengazi ukuthi kungafikeki lekiya khona kusayenye indlela yepunishment leyo makube khona into etholakele kuwena mhlambe embi lapha esibelethweni somkhathi usukuleya process kwabonakala ukuthi wena kufanele ukuthi uhambe uyoba umhambuma. Ngifuna uku-add ke mina lapho ke le engijahe khona kakhulu okunye ngoba nami ngambulelwa lento lena abantu ngibanikeza i-information engaziyo ukuthi nami lento ngiyayazi ngambulelwa njengoba ngingawuchaza umlando wami kubantu abangilandelile kakhulu ukuthi nami ngibe naleyo nhlanhla yokuthi ngigcine ngithathwa ngiyombulelwa lezi zinto lezi noma ngabe ngilungisa izinto zami mhlambe ngenze ukuthi nginikelela abantu abadala beye kufika umuntu angithathe bese ngihambise ngiyisa lapho ngifike ngiyibone leyo nto. So nami into engiyikhulumayo ngizokhuluma ngento engiyaziyo ngiyangithi angiyiveze lokho ngicacise ngoba uma uveza izinto ezikanje abantu baye bekubuza imibuzo wena ukwazi ngani lokho ngoba ukazi uzushona wawufeni ukwazi ngani yini ukhulume ngempilo yangaleni wawukade ukubona kanjani yebo ke nami ngangikubona kanjalo because nami ngiwomunye womuntu ophile kakhulu emoyeni even noma sengiqala phansi sengilungisa impilo yami into zami bengeke ngilungisa izinto mhlambe nginikelela abantu abadala gcine ngithathwa ngihambe ngiyobakhipha endaweni eziningi ngizibonile indawo eziningi lekuboshwe khona abantu lapha yana phezulu emkhathini izona ke ngifuna ukuzogxila kuzona ngitshena abantu ezinye zazo njengehlathi elimnyama kunendawo lapha yana ekhona ngale kwethuna la kuboshwa khona abantu ihlathi leliyana elikhulu kakhulu limnyama leliyahlathi leliya kuhlala abantu phakathi la badabukisa abantu abahlala lapha usizi lodwa lanto lapha kuleliyahlathi engeke ngikwazi nalokuthi mangichaza ngayichaza kanjani lo lasizo lapha yilo muntu lona ilabantu laba uthole ukuthi umuntu okulapha kulela hlathi elimnyama ngoba ukusho kwethu lezi zinto abantu sifuna abazazi beyiqonde yingakho ngifuna ubathayimisa futhi ukuthi umuntu ongasekho mawumphupha noma eziveza ngesibonakaliso olapha kulela hlathi elimnyama uzombona kanjani ukuthi lo muntu ubhajwe kulela hlathi leliyana uziveza kanjani lowo muntu loyo ukuze ngoba abaningi abantu izinto abayibonayo but ngenxa yokuthi abayazi impilo yangaleni bakhohlisiwe into eningi abanikwanga iqiniso ngempilo uthole ukuthi lezo izibonakaliso bangayinaki angani yabo uma kuukuthi uphupha unokuhlala uphupha umuntu esehlathini or kwenye inkathi omunye umuntu uziveza kube sengathi usendaweni esebumnyameni njalo loba nebonalise kanjalo umuntu uvela sengathi uhlelo uyadabukisa umuntu wakini ongasekho thole ukuthi uvela uyadabukise ebumnyameni umuzwe ukuthi izwi lakhe okhulumayo hlola mhlawumbe omunye uzokhuluma inkulumo engazwakali omunye uthole ukuthi angakhuluma umbone edabukisa njalo uvele esebumnyameni esethunzini elimnyama edabukisa lo muntu lo usuke kuvezela ukuthi akazange azayindawo usuke ebhajwe kuleli hlathi leliyana ezinye zendlela ayiveza ngayo lo muntu loyo mawumphupha nje unezibonakaliso uthola nomuntu lokumphupha njalo ehlele ngathi uhlele ethunzini elimnyama thole ukuthi akabonakali kahle ngoba phela umuntu wakini uyamazi ubone ukuthi awuba nje lona kodwa uhleli kabuhlungu yini wahlala kabuhlungu kanje lo muntu usuke ezama ukukuvezela ukuthi ubhajiwe usehlathini elimnyama kwenye inkathi ke liyavela lona lelo hlathi le umbono umuntu wakini eyongena ehlathini thothi usahamba umbona njalo lokho engena ehlathini or nje uba nesibonakaliso esithinta ihlathi kakhulu lo muntu kusuke kuumuntu wakini osuke kuvezela ekuthenini ubhajiwe ngalena ehlathini elimnyama yes kunehlathi ngalena lekuboshwa khona abantu ihlathi elimnyama yebo bese sekuzoba abantu ababoshwayo ngalena kwethu nanginamajele sizwe sakithi amaningi kakhulu hayi ijele elilodwa futhi ahlukahlukene kuya ngejeziso zakho ukuthi wena bewukade wenzani emhlabeni uphila iliphi ijele likufanele ahlukene amajele maningi yabo so akhona ke futhi nabakhona nabanye abantu ababoshwayo ababoshwe emajele thole ukuthi umuntu uzosuka lapha yana esibelethweni somkhathi bese kubonakala ukuthi okay ubhlungu kufanele azwise bona abantu emhlabeni ubazwise kangaka ubhlungu lo ufanele ukuboshwa lo kanje bayahamba ke labo bantu abanye bahambe bayoboshwa bayovalelwa bavalelwa kephi bavalelwe emajele lo muntu ovalelwe emajele umbona kanjani thina esiphilayo lemhlabeni ukuthi no kunomuntu wakini ongasekho ongazange azafike kwelizayo ovaleleke lapha yana ejele yena ke lowo muntu lo uziveza kanje uyayikwenza kube nezingane uthole ukuthi izingane zakho zinebhadi lokuboshwa kungenzeka ukuthi ziboshwa omunye
usuke elenzile iphutha thola ukuthi uyaboshwa njalo usomaphutha lokho enza amaphutha uboshwa njalo lowo muntu loyo. Omunye kuyenzeka ukuthi akenzanga lutho ngampela Nkosi yami, unale bhadi nje lokusukela ahamba ayoboshelwa mahala, not because ukuthi lo muntu lona ingoba kuukuthi mhlambe loyo nto uyenzile or mhlambe akayenzanga, kusuke kuvezelwa laphayana impilo ukuthi kunomuntu wakini ongasekho ombethe yena owahamba waya laphayana ejele. So umuntu ongasekho ke uyiveza ngani? Uyiveza ngejele ngokuthi lokhu kuvakasha emndenini lento yokuboshwa makunomuntu wakini owaboshwa laphayana ejele owahamba eboshiwe lapha ejele. Yes, uziveza kanjalo, uziveza ngejele naye. Kwenye inkathi uyaliphupha lona ijele lokuphupha abantu ejele, nakhona kusayenye indlela futhi ovezelwa ngayo ukuthi kunabantu bakini abasejele. Kwenye inkathi kube yingane zakho ziboshwe njalo, yabo. Kwenye inkathi zisukelwe aboshwe umuntu engenza ngalutho. Bakhona abantu abakuvuka amacala okhokho bakho abahamba beboshiwe laphayana ejele. Ngoba lento lena yenzeka kanje. Lo muntu wesizukulwane sokuqala owaqala ngayo ukuthi enze njani agange bese ehamba yaboshwa laphayana ejele, lowo muntu loyo uyakayilethe lento besiba ukhondolo so lokuthi kuzoqhamuka nomunye abuye, ngoba phela manje kukhona lento yokubuya le yini i-reincarnation lokubuya. Umuntu ahamba yabuya, umuntu ubuya ngento ahambe yenzile emhlabeni. Sizongena kuyona mangiqeda ukuchaza le ngoba iyona futhi into engifuna ukugxila kuyona kakhulu leyo, because indlela abantu abayibeyisho ngayo beyichaze ngayo indaba yokubuya komuntu baningi abafethu abayibechaza, kodwa nje abavele beyichaze belula Nkosi yami. Yes, ivele ibamanzi athi hayi umuntu uyashona uma ebonakala ukuthi umuntu ngalena awuzange uze wenze kahle emhlabeni, uyabuya uzozama impilo. Basho kube lula, kanti njengoba beyichaza kunzima sizwe sakithi. Akavele umuntu asuka abuye njena ngale kwethuna ezoqala phansi impilo ebuyiswa, kodwa usuke ezubhlungu, usuke ethwele kanzima lo muntu. Yingakho noma ebuya thola ukuthi kuzoba nezingane ezihluphekayo, thola ukuthi ihlupheke ingane emhlabeni, ihlupheke imbeswe umuntu obuyile kodwa owahamba enza intembi. Lobo mzima akuthwele ngalena ulokho ekuveza ngingane nengane ihlupheke, uthola ukuthi nawe uzohlupheka emhlabeni kanti uyena ozivezayo ohluphekile ngale kwethuna. So ukubuya komuntu usuke ebuya nokuhlupheka, hayi ukuthi njengoba sesichaze thina ukuthi hayi uzohamba uzoshona uma ungenzanga kahle vele uzobuya. Kube kalula kube sengathi usukubuya kumnandi, kusuke kunzima, kusuke kubhlungu. Yingakho ke nophilayo ehlupheka kakhulu naye ebe nenkinga ngoba uba sebhlungwini naye angani, uyabo, ngoba naye lo muntu lo osuke ebuyile ngaye usuke naye ithwele kanzima ngale. Yes, and futhi hamba uma ukuthi uyabona ukuthi awumnakile uyakuthatha ngisho ukuthatha. Baningi abantu ababa naleyo nkinga, uthola ukuthi imhluphi lokho ivele angayinaki yena agcine eshonile ahambe, ngoba lo muntu lona uyazama ukuyiveza ukuthi hayibo ngisenkingeni la, njengoba uhlupheka nawe uhlupheka kanje ubuye yena ngisize, kodwa kuukuthi akakwazi ukukhuluma ngoba manje uboshiwe uyisiboshwa, kodwa manje uzoyiveza ngento aboshelwe yona, yabo. Wena ungayinaki lonto nawe ungahamba emhlabeni. Maningi amathuba ukuthi nawe ugcina uhambile emhlabeni. Uma uhambe emhlabeni futhi kwazi lokho ukuthi nawe uyindawo uyobhajwa lapho ebhajwe khona naye, angani yabo. So lento yokubuya ke isebenza kanjalo. So kubalulekile ukuthi uqonde ubone ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani. Uma unalezi inkinga engishoyo unokubona umuntu emahlathini sukumele loyo nto, umuntu loyo oboshiwe kuleli hlathi, uyaboshwa ingane zakho njalo isukumele loyo nto leyo. Yilowa muntu lo ubuyile uyayiveza ukuthi no yena usejele, angani yabo. Ziningi izinto nezindawo zokuboshwa ngale. Ngeke ngize ngiqede enye umgodi ongenamkhawulo. Kunomgodi ongenamkhawulo la khona futhi nakhona kufakwa abantu khona. Lo muntu uziveza kanjani ke osemgodini ongenamkhawulo? Uphupha abantu bekhala, kodwa manje labantu laba awubaboni, yabo. Uzwa nje ngemsindo ekhala, bakhalela kude emgodini. Muna lezi ubonalise kanjalo uphaphame ebusuku, yabo. Uzama ukuvezela ukuthi kunabantu bakini abakhala kulowa mgodi. Abantu futhi abanye abahamba emhlabeni bethakatha bayafakwa kulowa mgodi futhi, yabo. So ziningi indawo sizwe sakithi ezikhona ngale kwethula lekuboshwa khona abantu, zihlukahlukene inqwaba. Bengifuna nje mina ukuvezela abantu lezi nami engine experience yazo engizaziyo engake ngayibona,
kodwa nginesho ukuthi akuzona zodwa futhi lezi sengiyibalile zinqwaba ziningi indawo la kuboshwe khona abantu. Okhokho nokhokho bethu baboshwe endaweni ezihlukahlukene ngenxa yokona kwabo emhlabeni ukungalaleli izwi likaMveli kuqala ayethe asilenze. Then-ke lokuboshwa kwabo uma bebuya ngemizimba yethu, then basuke befuna ukuthi silungise lamaphutha wabo ngenxa yokuthi kwenkathi ukukhuluma kwabo asiqondi, sigcine singayenzi leyo nto, thina sishone nathi sambe siyoboshwa kanye nabo. Angani uyabo? So bengifuna ukuveza futhi naloko njengoba kade ngichaza ngikuveza, bengifuna abantu bakwazi beqonde ngoba lezi zinto lezi ziyenzeka. Abanye bayayiphika ke kodwa kulungile la sizosiza abantu abafuna ukwazi iqiniso. Cabanga ukuthi sengiyikhavile indaba yelento lena yomuntu ukuthi operate kanjani. Ngayichaza indaba yomuntu mayise sihambile futhi ukuthi uhlupheka kangakanani ngali lana amasiko esikhona ma-Afrika amahle la emhlabeni asizele ukuzodlala la, sizolungisa, sisuke sine task esinikezwe yona masiza la emhlabeni. Okuwumuntu nomuntu okufanele ayazi task yakhe ukuthi wena njengoba la emhlabeni uzokwenzani, khona ubani. Uma kuwumuntu obuyile ngawe ubuyele ukuzokwenzani, yini othunyelwe yona. Sonke masiza la emhlabeni sine task la emhlabeni, azizele ukuzohlala, azizele ukuzosebenza ukuthi uvuka emsebenzini uyabuya wenza no, sine task esinikezwe yona kwela kamoya ukuthi asisoyenza. Abanye banikezwe itask yokuthi lana kuyohamba lemhlabeni kufika isifo esithile. Masifika leso sifo leso uzoba umelaphi wendabuko lo, abanye banikezwa lo task uyo ozosiza abantu alaphe leso sifo. Ubuyele nje lokho yena, yabo. Abanye babuyeleni, mhlambe babuyele abantu bakubo ukuzosiza abantu bakuba abadala. Kubonakala ukuthi hey, umuzi wafa kakhulu, khokho wakho walokhuza wona kakhulu umuzi wafa, yena ubuyisele emhlabeni ukuzovusa umuzi wakubo. Aganwa athatha uNkosi umuzi wakubo ume ngaye. Manje nayo ke lento efika iyanakale khona. Thina mase sifika le emhlabeni siyakhohlwa ukuthi sobani sizokwenzani. Yini edala ukuthi sikhohlwe? Ngiyafisa ukuthi futhi ngigxile kakhulu kuloko, bengifisa ukuchaza nako futhi. Yini edala ukuthi umuntu mase efika le emhlabeni akhohlwe ukuthi ubani wayekade ethunyelweni? Isystem esinikezwe yona yomhlaba.